Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Ngizozama manje kule video ukukhombisa indlela elula noma indlela nje ezimbalwa zokwenzani zokuconverta ama-fractions uwenze abe ama-decimals. Ngizoqala ngala. Asithi sino 1/2. Kuthiwa le fraction asiyenze ibe yini? I-decimal. Sizothatha okungaphansi sikuvulele ikhwapha sithi ungena kangaki u2 ku1. Uyabona ukuthi into engeke ilungele u2 awungeni ku1. Cabanga ukuthi engqondweni yakho ubuzoyifaka i-decimal njengoba ngikufakela labo 0. Kuyafana nanokuthi emva kwalo 0 kugcwele kulo 1 kugcwele o0 abaningi. Manje usuyazibuza ke ungena ngaka ku2 ku10 lokho kusho ukuthi uthatha u0 ngemuva ungena kahlanu yebo ka5. Uyehlisa u10 wakho 10 minus 10 ukuphu 0 kusho ukuthi na impendulo yakho. I-fraction la 1/2 kuyafana nokuthi u.5 bawusukwenza ini? I-decimal. Kulula ke lokho awuthi ngikuzamele okuthe kuba khonywana buka la ngezansi yenza nami. Uzokuvulela ikhwapha ufaka u1 wakho uyaxhoma nje o0 abaningi ngoba kuyafana ukuthi isikhala basivulekile nje kufana ukuthi o0 nje. Ungena ngaka ungeni ku3 ungena ku10 ungena ngaka kathathu kusale nokunye eceleni. U9 lona 3 times 3 kuphu 9. Siyehlisa u3 wethu. Bayaqhubeka bo3. Singaloke siphinda into efanayo nje u9. 9 minus usipho 3. Soloke siqhubeka nje no3 kuya le kude. Ungaze uqhubeka uyofika le ekugcineni nento efanayo o3. Okusho ukuthi umphumela wethu yini? Uyafana nokuthi u.33. Bangibhala kanjena ukuthi 0.33 isikhathi esiningi ngijwayele ukuzama ukuchaza ukuthi o3 bayayiqhubekela abaningi. Nayike impendulo yethu u1/3 kuyafana nokuthi u.33 uma usukwenza kube yi-decimal. Ungaqhubeka uyophelela kude no3. Nayi impendulo ngiyayibhala nala. Uwabhala kuyophela iphepha. Singavene sithi nje 0.33 sithi udash wethu lephezulu ukukhombisa ukuthi o3 bayaqhubeka. Athi ngenze esinye isibalo. Ngakunika inamba ethini manje ngifuna ukuthi mhlawumbe senze inamba ethe ukuba likhulunyana enkudlwana. Asithi ngino17/9. Yabona manje ukuthi enzansi sino9. U9 imncane kuno17. Nesikhathi esiningi bonele kulezi nyibalo besine namba enkulu ngezansi manje sinencane. So thatha u9 wethu silivula ikhwapha lika 17 sifaka i-decimal yethu. Uyakhumbula ukuthi kuyifanela nje ukuthi isikhala basivulekile kuno0 siyaqondanisa. U9 ungena ngaka 17 ungena kanye siyehlisa u9 wethu la kubu 1 times 9 siphu 9 17 minus 9 siphu 8 siyehlisa u0 wethu sino 80. Bala kanye nami singanyusa la u8 wethu ubeke phezulu. U8 minus 72 siphu 8 sehlisa u0 bethu bayaqhubeka o0 phela abaningi. Sizobeka phezulu 8. Kuzoloke kuqhubekile kuyaba ukuthi u8 lo wethu obaphezulu. Soloke sibala into efanayo nje u8 minus 72 siyawubeka u8 wethu phezulu. Siyawubeka kuyaqhubeka. Okusho ukuthi impendulo yethu nje kalifushane ngaba nje u1.88 o8 bangaqhubeka. Yakhumbula ukuthi udash wethu lawa phezulu usufakile ukuthini ukuthi o8 baningi bayaqhubeka. Ngakho ifraction lethu ke nje impendulo yakhona ilula kanje ukuthi ngibhale nala ngezansi 88. Bangithanda ngathi 89 uma ngase mhlambe umbuzo uthi round off to the nearest. Asingabe sesithi 8.9 ngaphandle lokho kuyafana naloko engikudwebele la phezulu. Ifraction yethu sesiyenze yaba yi-decimal. Athi ngikuzame ngomunye futhi umbuzo. Ngizama ukunika inamba ephezulu ke manje la. Uyabona ukuthi ingakanani inamba yethu angezansi. Sino 93. So uthatha u93 wethu siyalivula ikhwapha lethu ku17. Mbula ukuthi i-decimal lethu siyayifaka la. Singabafaka o0 bethu. Uyangena nje u93 ku17.
uzibuze nje lokho. Angeni. So nyusa uyangena ku-170 ungena kanye. 9 wethu 1 times 9 wethu siphu 9 93. 1 times 93 sehlisa 77 wethu. Uzosipha about 93 minus 77 sehlisa 0 wethu. Ngabala lapho sinyusile phezulu. Ubale nawo ngepheshana lakho. Siubeka la ngezansi u4. 9 times 2 sisino 770 minus siyawunyusa 10 sibambisa u6 phezulu 26 0 wethu eceleni eswehlisele siyawubambisa u2 phezulu asawudingi lo ya2 sino 186 ngezansi sengiphelele isibala ngazuma manje ngiyabona lo ngibhala ngezansi kodwa uyabona ukuthi inamba zethu zoloku eziqhubekile izinto efanayo o2 bethu lapha ngakho idecimal lethu kalifushane nje singasho ukuthi ke singabe sesifaka u0 la emuva okwenza nje ukuthi into ifundeke kancanyana nawo 0.182 o2 bayaqhubeka ilula ke lento kulula nje ukususa isibalo kuyi-fraction uyenzeni uyenza i-decimal athi ngingenza esinye isibalo asithi ngine-decimal ke manje la 0.035 ngifuna ukulisa le kuyi-fraction ngizomisa kanjani uma unento enjengale uzoyimisa kanjani ayi iphutha la enzani sorry yabo ngingawuthatha kuyafana nokuthi u35 over 1000 ngoba nisikwama tenths ama tenths u0 wethu ukwama tenths u3 wethu kwama hundreds na u5 wethu kwama thousands shuthi sino 0.35 thousands uma sehlisa ngala siba nento efana naloku engibhalele ngezansi asithi ngino 0.030 kuyafana nokuthi ngino 31 over thousands ngoba okuthathu emva kwedecimal kuyafana no 1000 asithi ngino 0.03 lo ngubhalela eceleni wona kuzofana ukuthi ngisime sinjani base ngenza kube i-fraction kuyafana nokuthi ngino 3 over 100 ngoba ngine number embili emva kwani wedecimal okusho ukuthi o0 bami emva kwa1 bazoba babili okusho ukuthi 100 yabo shuthi na impendulo yethu uma uthi sikususa kwi-decimal sikwenza i-fraction u0.35 kuyafana nokuthi 35 over 1000 basikwenza i-fraction ilula lento buthanda futhi ungaphinde na ubala ukuthi ngempela kuyangena nani u35 over 1000 uyabona ukuthi ungangena ko7 over 200 enye indlela yokwenza kube i-fraction ukubuyisela kwi-fraction u7 over 200 ungaqala maphansi ubale ngendlela ebekade senze ngayo kulezi ezinye izibonelo zebala kade senze ngamuva uzophunyelwa into efanayo nale engaphezulu ungaphinda ukwenza yabona ukuthi into elula kanjani la ungaqhubeka usiqala maphansi isibalo sakho wenze ezinye izibalo uqondanise uqhathanise uyabona nje ukuthi kuba into elula kakhulu ungaze usuyithola ininjabulo